Bafethu sengibuyele no part 3. Umkhulu lo ngathi uthi khona inkinga lapha ya. Othi sibuyele nje kuyena fast. Manje ngenza ulive la bafethu yikho sengisebenzisa le phone encane. Mhlambe izwakala. Mhlambe izwakala le phone. Yebo mkhulu. Kanti yini inkinga manje la? Siyaringa. Yebo mkhulu. Yebo mkhulu. Uyangezwa? Angezwa? Badinga iphini? Badinga islip kanjani manje mkhulu? Bathi kunjani? Oh, bathi zero ngeke. Mhlawumbe wena oyibhale wrong lezi number mkhulu. Mhlawumbe uyibhale wrong, awuphinde futhi ungibizele. Ngibona ukuthi uyibhede kuphi. Islip angazi lento ngizoyenza nje. Ngithi awuqala ungibizela inamba mkhulu sibone ukuthi uyibhedile noma uyibhale right yini. Okay, awuthikuzele manje. Awuyibize mkhulu. 24 ya. 10 13 yes 99 47 ya 70 04 05 05 mkhulu. Nabona ukuthi wena obhedile. Ya wena obhedile 05 hayi 04. Ukuthi kanjani iphini ithi angithi iphini ngikutshelile ngathi ithi 1557 iphini. Ukuthi kanjani ungikhulumise ne-security right lezi namba. Ngithi ukuthi kanjani ungikhulumise nabo lapho kodwa lezi number right. Hayi okay khehla lami kulungile. Okay ngiyabonga mkhulu. Yeah. Okay, bafethu. Ohamba futhi efike ebhampe lapha ya. Ngiyabuya no part 4. Cela niqhubeke ningifollow nilike nihambe no subscribe futhi na ku YouTube channel wami khona ngizobuya namanye ama video. Ngiyabonga. Vale.